la bafowethu yabona manje ekhuluma ukugcina nci insizweni. You understand? Right, ungale nje lo. Yabo lo mbango lomsindo okhona phakathi kwamaphoyisa nabahlali noBheki Cele noZimdola. Le msinjana le bafowethu iyakhuluma. Futhi manje ngayibhekanga ngizodlana emphefumulo yabantu abaningi. Uyabona? Mina njengenjula buchopho kaze lonke. Bengithi lento ka-shoot to kill kuzomela iphele eSouth Africa. Kade ngenza ucwaningo ngokusebenza kwamaphoyisa kwamanye amazwe. Ikakhulukazi lamazwe la athandwa eSouth Africa. Lamazwe asempumalanga. Ngapha ko-East. Uyazi ukuthi phesheya ngisho athi uphethe isibhamu kwamanye amazwe. Ngisho athi uphethe isibhamu bahubaza kokubamba nesibhamu sakho. Basithathe nawe. You understand? Abancane nje ukuhupha usuku lonke. Lento ka-shoot to kill. Azi yafaka uBheki Cele noma yafaka ubani. Kuzomela iphele. Yazi why? Ngizobekisa ngami nje. Yabo mina uma ukuthi ngisigebengu nginquma abantu. Amaphoyisa engi-approach iyodwa into engicabangayo. Ukufa labantu bayabulala laba. Fusek folk sengivile manje. Vele kunyiwe. You understand? And ukhumbule phela ukuthi mina ngidubulele kubaleni amabullet enginawo. Mangithe pha 1 ngiyabala ukuthi yaphuma yokuqala angisekho safe. Nina niyacupha emabhakadeni. Niyakha njengamanzi. Angithi? And then mina kumele ngimake sure ukuthi wonke lamaphoyisa phambi kwami ngiyawaqeda ngalamabullet enginawo. Noma ngingaqedanga kodwa ukhona umonakalo engizoshiya. So bafowethu nani maphoyisa ake nibhekeni kahle lento ukuthi umphakathi awunganisabi. You understand? Ku-installeni kubantu ukuthi nina niyabamba. Nidila ngokubamba nje. Lento ukuthi manje zokuthi umuntu unesibhamu. Mina ngeke ngenze ividiyo. Dala ngenza ividiyo ngesibhamu. Ngisaseyintwana phela. Ngalandwa ngebhanoyi. Bakhahlelwa abantu endlini belele. Kwatshontshwa ngisho imali. You understand? Kodwa konke lokho asikukhuluma. Akhona amaphoyisa ayiwonke. Mina ngizolitshela nje. Uyabona amaphoyisa mengena endlini. Into yokuqala ubuza athunywe ubani. Iphi incwadi egunyaza ubeze la? Ungathuki. Abuze leyo mbuzo leyo. Makushaya kulungile. Lungile phela yesibhedlela. You understand? Amaphoyisa bafowethu avumelekile ukuthi nifike afika shaya umuntu. Unless maulwa. Nakhona kunzima ukusebenza ngabantu. You understand? Kunzima bafowethu. That is why kumele ngiqale niyo trainer kuqala. You understand? Ukubamba umuntu. Yabo nje mingaphela lento ka-shoot to kill. Izokwenza ukuthi nemphefumulo yabantu besafe. Nesigebengu masibona imphoyisa style uzongihupha. Ngeke azangidubule. Kodwa makuthi uyangidubula nami ngizokudubula. Phela sabantu ekugcineni ungakhohlwa. You understand? Sabantu futhi siyalwa. Ngenze kuwine wena ngenze kungawini. Sasindwa lezi insimbi ezesifubeni nanelibhodo elisekhanda ngishayile mina abaleka. Mina ngwafaka ama bulletproof. You understand? Ibekisa ngami. So bafowethu please Bheki Cele ibheke lento nani maphoyisa nawe uhulumeni ibheke lento ukuthi umuzo ukuthi umuntu unesibhamu usiyobulala wena. Ingakho nani menibulala. Lento le kumele isebenze lento le. Usebenzise lento lena Bheki Cele uzofika ekuthenini wena usunakho lokho. Yeah.